igama uPastorweNingi kubuya ngokukhulu kuyithoba nokuzehlisa. Ngibonga nje kakhulu kithuba lokuthi ngibuye ngikhulume la ngokukhethekile. Sokhuluma ngamaphupho amabili amathathu. Kwela siqale la sinxusa abantu ukuthi bavakashele lapha Instagram account ka Makhosi Amakhulu ngomunye wabalebhendabuko esimhloniphayo nesimethembayo ukuthi angakwazi ukuthi ekwelekelele. Uma uya lapha ku Instagram ufike usearch lapha ke noma uyofune uMakhosi Amakhulu ukuthi ubhale ukuthi ama.khulu amakhosi bese ke umfollower ukuze ukwazi uhlelo updated mhlawumbe ngezinto azenzayo. Uma umuntu ke abakwazi ukuhlola abakwazi ukufemba uyahlola online uyahlola ngokuthi uye ngqo esikolweni uyabageza abantu nokunye okuningi. Kodwa ke thina sikhuluma nje ngamaphupho ngaze kwethu sizobheka namhla sobheka la iphupho lika Sime ngathi noma uSimeon Kwanda Xhoko Simeon Kwanda Xhoko. I don't know if ngifunda kahle igama lakhe noma ngipronounce ngendlela erani Simeon Kwanda Xhoko. Uthi ke siyabonga PastorweNingi sacela ukubuza uphupha ibhubesi kodwa ke phusheni ulibize ngengonyama. Uthi ke uyabaleka kungabalekeki lifike eduze kwakho kodwa lingakwenzi lutho kodwa ke ube wesaba bese ke liyasithobela. Ngaphinde ngaphupha ingwe ngakha isibaya iphume emgedeni yase yangibona mina ngase ngibaleka kodwa ke yavele yangithobela ngenye indlela yabele emgedeni wayo. Mina ke ngabaleka ngaya komunye umuzi ngafica ke izingane ezincane ngacela abadala kwaphuma isalukazi engasazi sangasho lutho sabile endlini kwasephuma ikhehla elikhulu eligugile libele ingane encane emhlanje la nginika ke u20 la ngiholela kade ke ngakha isibaya lathi ke sobe siqhubeka ngoba kusakhona ilwane esifuna ke ukuzodla izinkomo. Ngiyabonga sazongisiza phase lokho ke nami eranyane lapha nalapha kodwa ke ngenqolisa kwazi ukubona ukuthi usho ukuthini la uSimeon Kwanda Xhoko. Into yokuqala singayibala ukuthi uma uphupha ibhubesi lingakwenzi lutho lolu ke uphawu olungakhomba amandla lungakhomba isithunzi noma lungakhomba udumo lingaphinde likhombe idlozi esuke likembethe empilweni. Kodwa futhi masibheka la mhlawumbe uma uphupha mhlawumbe uzama ukubalekela ibhubesi kepha futhi ungakwazi ukubaleka futhi lingakulumi lolu ngaba uphawu ngabe ukuthi kungenzeka mhlawumbe njengamanje umuntu ozama ukuziba noma ukubalekela ubizo kepha lokho ngeke wakwazi ukuthi mhlawumbe kuphumelele noma leyo mzamo yakho yokuziba nokubalekela ubizo lwakho ngeke kuyaphumelela. Esingaphinde sikubheke la ukuthi njengoba ubona mhlawumbe ingwe kwesinye isikhathi yavela njengophawu lwesitha uma ukuthi yakuhlasela kodwa futhi uma uyibona njengwe inokuthula lolu phawu suke lubika amandla lubika mhlawumbe udumo noma ukuba ke nezidumela nje kubantu. Ngaphinde lubike mhlawumbe ukuhlonishwa noma lubike ukuphakama ngokwempilo nokwembathwa idlozi eliphakeme lamakhosi yabo. Futhi ngasho ukukhushulwa ke mhlawumbe esikhundleni okuthile ongakuthola yes ngokomkhakha wakho noma ngokomsebenzi owenzayo noma ngokubizo zokulandela isikhathi esizayo. Kanti futhi uma uphupha la ungenze kubona mhlawumbe ingane encane futhi esesimeni ke samukelekile lokho kubalekile ukuthi lokho ngaba uphawu oluhle nosuke lingabeka isimo senhlanhla lesibusisi esuke siza kuwena. Kodwa kwesinye isikhathi futhi izingane ezincane esesimeni samukelekile nesihle uphawu lwedlozi labantwana esuke likwembethe kwesinye isikhathi. Kodwa futhi singaphinde sibalule la uma uphupha mhlawumbe usubona isalukazi nalolu phawu olungabika ubuchule noma uthando ukuvikeleka kanye nomhlahlandlela mhlawumbe ongase uthole maduze. Kungaphinde futhi kusho la ithongo elivikelayo mhlawumbe noma ithongo lakho. Kepha futhi mobona la ikhehla elidala likunikeza imali. Into yokuqala ngaphinde ikhehla leli ngaba uphawu lwethongo elikunikeza mhlawumbe isimo senhlanhla noma uyithongo elinikeza umhlahlandlela wempilo noma ke uyithongo elikunika amandla okwenza mhlawumbe izinto zenzeke nje empilweni
mhlawumbe ngenxa kuyikhandla ngokomsebenzi wethongo noma ngokomsebenzi wethongo ngahluwenze noma uwenzayo njengamanje. Futhi ngaphinde kusho la ukuthi mhlawumbe ithongo lakho likunika amandla ukuze wenze okufanele ongaba umsebenzi wabaphansi noma kusho ukuthi ngenzeka amandla ozowathola njengamanje noma onawo njengamanje amandla avela kwelamathongo ukuze wena ukwazi ukufeza lokho obekelwe kona ukuthi ukufeze ongaba mhlawumbe ukukhamba noma okunye kodwa ukuthinta abaphansi. Kanti futhi la ukuphupha wakhe isibaya lo uphawu lo ngabika ukuthi mhlawumbe kunesidingo sokuthi uvuse umuzi obaba omkhulu bakho noma wakhele abadala indlu yabo. Kwesisikhathi ngaphinde kusho ukuthi mhlawumbe kunesidingo sokuthi ulungise umsamo. Asihlabele phambili siyiphethe ngokubheka la ukhanya Dube ukhanya Dube empeleni ukuthi ngisawubona cela ke la ubuza ukuphupha mhlawumbe ukwadokotela bese egcina ke kuhlola kodwa uvuke ungekaqedi ukuhlola ngabe ke kusho ukuthini. Akachazi ke lokho ukuthi ukhuluma ekudokotela wesintu noma udokotela medical doctor. Kodwa mangenzeka uphuphe medical doctor lolu phawu mhlawumbe uyibona medical doctor esibhedlela lolu uyaba uphawu olushudumo nokuchuma kanye nokuphumelela okwenzayo. Kepha futhi uma ukuthi awulitholanga usizo okade ulidinga lolu usewuphawu suke lukoxwayisa nolusho mhlawumbe kumele uyinakekele noma kumele unake isimo sempilo yakho uma ulaphana uyibona ngathi ukadokotela noma usesibhedlela yabona. Kodwa futhi uma ngenzeka uthola ukuthi uyibona ngathi ukwadokotela wesintu noma kumele aphethe abuku uyohlola ukutshela indaba zakho kungasho umuzwa nesifiso nomintshisekelo nayo lokwazi ukuthi wenzakalani noma kuqhubekelani ngempilo yakho. Uma unentshisekelo yokwazi ngekusasa nephambili lakho ukuthi kuhamba kalani mhlawumbe empilweni noma kuzowenzakalani empilweni ungazibona uyohlola. Kanti futhi lokho kubona lo umelaphi wendabuko kungenzeka uma umbona umelaphi wendabuko kwesinye isikhathi kusho ukuthi ngenzeka usizo osukulidinga uzolithola noma lo muntu osukumbona asikhathi esuyena ngahlakunikeze lo sizo lo lebona. Siyabonga kakhulu ngaza kwethu uNkulunkulu lonke uNkulunkulu usisi.